Shosho bafowethu, this is your boy Mziwas, uMr Fixable Febe. Uma vula kuvaliwe, unangi bathu belana. Uma hambe kokuba kuhle kwentombi yesokweni, uyintombi ziyamfisa, umfana wakhona lena ehlungu kwelinenkungu, umfule nguphuzayo ngiphuza umgeza ntombi nto. Ofebelina bona bathi ngiyabhidliza. Mina ngithi ngiyafixa. Wena uthini? Sho bafowethu, I just want to say I'm sorry. I've been so quiet these days. Ngama videos la bengiwapost abantu bafuna ama updates and khona nabanye abantu ke bengibusy nabo njengao right now bafowethu bengibasiza imndeni eminingi esengiyisizile and bacele kahle ukuthi bayangicela ukuthi bacela ukuthi bengapost, so vele ngeke ngipost into zabo. Nginabo ke abanye belokhu bengifonela ngibarekhodile nizazobezwa nabo, but abanye bebengicela, most bebengicela ukuthi bacela nje le mndeni lebengihlangana nabo bethi nqonqonqo bayacela ukuthi singanjani ngakupost. Kokunye ngisazona update ke ngakho ukuthi hayi laba bakanje nabakanje imndeni yakhona sisize kanjani. So ke today into ezakalayo ukuthi khona ubhuti ngibe ngikhuluma naye namhlanje, bengithathe iBolt ngisuka endlini khona la bengiyakhona. So lo bhuti wakhuluma man, ekhuluma ngomzima akuthwalile ngenxa yomuntu wesimame, naye nanokufeba kwakhe ukuthi naye kwamlide laphi futhi kwezinye izinto ukuluza kwakhe umuntu amthandayo, nanokuthi umuntu amthandayo mayemfebela ephinde emdlisa udoti wenye indoda, amkhothisa udoti wenye indoda mayebuya kuyofeba. So nje le video lena nizoyilalela, ngizoyistitcha kuyo le video le. Ngishuthe namhlanje ngigqoke kanje bengisemotweni yakhe lo bhuti lo bedrive Uber. So but ubuso bakhe angivizanga, so nizoyizwela nina ukuthi umuntu wesimame yakhona ukukususa phezulu ekubeke phansi. Yeah, uthandwe nje kunzima bafowethu, angifuna uqamba amanga, uthando lunzima kakhulu. Anike nilalele le video le engiyistishayo kuyo le video le manje. Danko siyabonga. Cabanga ukuthi uyadlala umuntu ufane kudala nawo Dala ehlukane nawo. hayi kudala mna 3 years nje. 3 years ube nawe la ubuye esipani uthole yonke into igrade ukwenzela yonke into kodwa uyazi ukuthi ukhona usuka endlini Yakwashela yakuphekela enza yonke lo doti. uyakunika lokunika le Ikunika nekhekhe yahlaba ngapha. hayi la Kodwa uyazi ukuthi usephumile kwena. uyazi usephumile kwena. Isibindi somuntu wesimame leso. Intona yami leyo ikhuluma from experience, Yenzekile ku. yenzekile noma ngitshela into eyi-one Yeah. ngathi khuluma ivalo nje noma mina bengiphetha mani Ophetha wena. bengiphetha mani yani Yeah. lo mntana engibamba mfethu engibamba lezi zindalo engibambile asahlala xolela hayi kanti sahlala Baqolela nahlala. yabona ngithayibi mina ngisoqala ukuthi yabona manje Siyamthanda. seyamthanda lo mntwana ugrade for mina Ugrade for wena. leyo Uyomshada. athula Eh. ya hlala unyaka so njengoba sokubuya omunye so athi mina le relationship ayiyeka ngalo yanyaka uzwezwe ukuthi la engaphuma khona umanje noma ungathini noma singalala sonke noma kunganjani I'm done. Yes. I'm done. Akutshena ukuthi wahlukana nawe 3 years ago. Yeah, Kodwa kade busy. mfethu lo muntu ngokungekho into etshintshile ngokungekho into etshintshile Bengekho into eshitshile, ikhekhe ubekunika ngesikhathi mawulifuna, elala nawe, ekuphekele kwashela, kodwa deep down yasehlukene nawe. yeah angitshela ukuthi Hayi banesibindi abantu besimame. into yangicashula ilento ayenza ngisho ngalo yanyaka ila engaphuma khona ngilile ngigrade Yeah. yo Kahle abantu abanenhliziyo ezimbi uma kuthiwa bathi abantu besimame. Yabona imedi yakho mayisakuhlonipha ungakaboni next ungayithathi kancane. Yeah, ne. Respect. Respect mama ngoba loya muntu
uzidalela into ezokukhubaza impilo yakho. Yes, hey ngoba mfethu uqinisile mfethu yabona mawukhubazwa umuntu omthandayo imoya wakho mfethu uyafa ufa ama feelings Induna yami yabona abantu lingavuki nakuvuka ipipi kuba ngathi uphethe ushukela yo bese lo muntu uzokhona ukuthi akudrive uye la aye lapha wena ozitshela ukuthi ha yabona makuthiwa umfazi ufuna umuntu so avume aye lapho ayenzela wena ayifuna ukubulala mfethu bayifuna ukubulala mase bona ukuthi manje la uinvestile uphelele qedile masephu yaphume washo yazini so angikwazi angisakwazi ukuthandana nawe ngendlela le angisakhona ukuhamba so investor wenza yonke into jane sometimes simtshela iqiniso kodwa yabona noma sikuthiwa yabona ayikho into nje elulazi indoda njengomfazi yawaqeda amandla wakho lesithunzi sakaqeda hayi awuphinde leyo nto mfethu ukuthi uqeda isithunzi eqeda amandla phele ngempilo yakho endulimali emoyeni mfethu kube nepain encane eshaya enhlizweni ipain edlula wonke ama-pain nami ngeke ngaba kulo situation uthi noma uphakathi kwamajita uzibone sengathi akusinto yalutho umfazi ngenxa yomfazi uhleli namajita uyibona ade asento yalutho uthi uma ukhuluma nomunye umfazi ubone sengathi nje ubona ipopayi la kuwo yes kuphele nokuyithemba kwakho mfethu uyitshela ukuthi hayi mina umfazi mfethu yama wamthanda nje umfazi wa-1 abo futhi mamthanda ngokweqiniso futhi wayesekuphoxa hayi kuphelile ngawo umfazi yami into yami engasho ngayo ukuthi ufuna ukuthi ma iphuma kuwe ubonakala eyami engasho futhi mamthanda and umfazi usukazi futhi mamthanda and uyazi futhi uzokubamba kuphi uma nje uhleli nebedi yakho mngani wami respect ungathathi true to that iphathe kahle nawe iphathe kahle mngani ngoba nginyi uphethe impilo yakho usuku olodwa lojika lwezinkulumo usuku olodwa nje mngani ukhathi uhlupheka iminyaka yes usuku olodwa ukutshena ngalo ukuthi ngiyaphuma kwena usuku olodwa nje mngani wami jiya kubantu izinkulungwane wayibeka mfethu mosha impilo yakho yonke urecover lapho konde uthi uyadla kudleki emsebenzini gcine sobona singekho nesidingo sokuthi uye emsebenzini ugcina ubuyeka nanomsebenzi phalaze ngapha ungazi kwenzakalani uthi uphuza amanzi engangeni akushaye nje uhluleke nokuthanda omunye umuntu uthando luphele like luphele inhliziyo lokhu ithi ifuna yena lo hambile lo hambile inhliziyo hey uthando mfethu and futhi inhliziyo ayiphakela uma kuthiwa inhliziyo ayiphakela imkhethile ifuna yena uthi usathe uzusho ukuthi yabo lo mfazi noma kuthiwa ngimfica ubhejwe embhedeni enye indoda ngamxolela ngendlela engimthanda ngayo siyaxola mfethu ungezwa ngamanga siyaxola and futhi hey madoda yabona mfethu ubona ukuthi umfazi wakhe yakufebela ngokuthiwa kubamba ukuthi wena ufebile manje seyafeba naye uthuli ungamtsheni usabe nokumtshena ngoba uzofuna ukukuyeka ulale nkulumo induna yami ekhulunywa ngabantu but asinayo ukuthi mama asihlale phansi isikhulumo ayish yini esikhuluma ngiyazi ukuthi ukhona lo muntu ophambuke khona sengifuna sizwane kuleyo nto aphambuke kuyo sihlale phansi isikhulumo inkinga bayaphika abantu besimame umuntu wesimame yabona mina yabo umuntu wesimame uphika lento ongayazi yabona uzothi mawuraise leyo nto leyo angitoni yazi ukuthi yadliwa uthi mawuraise leyo nto leyo ephike lento hey avuthi umuntu wesimame mina yabo masephika hayi singcono thina madoda mina umthetho wami sengimazi ngathi mangikhuluma naye wakhala uyenzile leyo hayi abavumi laba abantu waphikaza khale uyenzile mngana hey kodwa mina ngizange yazi uzo hectare lokho ukuthi uyambota kanani ukuthi wena uthini ukwatile akazingeni
akayenzanga ke le leyazoxolisa akhala inyembezi athi mina ngeke ngenze ukuthi uyenzile ba manipulative abantu besibamba ngeke bafethu hayi uyenzile yo bayaphika uqinisile manje bayaphika baphika labantu yazo mina ngivela ngihleke ngimbuke ukuthi yazi umuntu lona mfethu bakuthiwa ikhulube iqiniso edlule lento ngoba ngiyazi manje mayilokho ephika vele nami vele ngimbuke sengibuka isithutaka ngisamtshela nami iqiniso ukuthi ngazi ngiyabo ama proof ami nginawo ube ne uheke ngisho ifone yakhe umuntu engazi ukuthi uyekile wazi yonke into ngayo bayaphika hayi bayaphika abantu besimame mfethu hayi bayaphika that's why ngithi thina sinazo inhliziyo ezimbi njengabo thina siyakhuluma kuphela bona bayenza ama actions sengisho ukuthi noma ungabuya layo ubufakazi ukuthi nawo abone ukuthi okay hayi lana ngibanje uthi AI awego athi ethi uwe ungiphushe ukuthi ngenze lento kufebe change yangikwenzile vele kodwa uwe ngenza ukuthi ngenza ukuthi sekumele manje xolisa wena futhi manje abantu besimame uyagcina policy akuzothi mina bengekho so mina bengazenzi lezi izinto lezi uwe umthathile uthi hamba uvulela imiyeze ubhejwa enye indoda and into abayikhohliwe umcherry mayidliwa enye indoda iyazi ukuthi nayo unendoda iyamravaza nawe nje moto intombi engesiyakwazi ukuthi intombi yami uyenzani lapho wenza show ukuthi ishaya ukudlula mina mfethu ngihamba ngiyochatha ngenze uyachatha yonke into lapho clean system mfethu angithi siyakhuluma singamanje ithima ingadliwa lapho belushaya ukudlula le yamjida yabadle lapho kuze nezinto zakhe amaphilisi thengela amaphilisi lawo khamaha nani mngani yoqina 30 minutes ne 30 minutes yena ngoba uyisithutha ke yena utshena ukuthi hey le ndoda nje akathandane nawe be serious ehlale nawe uzobona hayi kuyafana nalo yamuntu lo and futhi wena uwesi kakhulu atsalivula ngoba bathi ujwayele ukudla lezi zinto etsha ukuthi umfana ungichamisa ka 5 aliwe ipipi kwenzeka ukuthi nokuthi hayi udlile akukhona into engidlile manje iza kuwe nje angifuni phela ubanteke umosha amandla akho ayo hayi mfethu ngiyazidla izinto angazidla izinto yabona ke abantu besimame one day bawo understand manje inkinga bayabhayiza inkinga ilento ukuthi bona bayithela ukuthi basile and kwesinye isikhathi ndini umuntu wakho uma yenza into ebhedayo uyayibona true hawu umuzwe gazi thina sidaliwe mfethu mase uqalile wezwe egazini enza research ubheke ngomuntu wakho utwenzayo ngoba vele kusuke kukhona okuronga kwenzayo yabo and then after that ngoba ni connected nento eyi1 and then uzolithola iqiniso hayi iqiniso futhi yalithola iqiniso futhi makwasashisa kadlayo ayikho into emnandi njengalokho okhekha ifoni ayo bangishanga hayo wena bakhekha like linka walink ifoni linka na WhatsApp yonke into ekhuluma ngapha lo munye ayibona papa lokho esahleli ubona sokubuya ama paragraph ngani wenze njani mfethu hayi lapha into zoyenza la sefanele because yonke into unayo vele kodwa umuntu wesimame ngaphika lazi umuntu wesimame uyaphika abona mangayazi une proof yonke mina ngiyakwazi kanjani ngizokutshela mase ngizokwehla la ukuthi kweka kanjani kuyahekheke serious noma usebenzisa phone noma kusebenzisa iphi phone ngafundisa omunye umjida wami we-IT kulula ekho ifoni yomuntu esimame neyakho angaboni lutho ungeke abone lutho wena yonke into ekhuluma even ama phone calls ungalokho ukuthi yonke into yakhe yonke into ethi yena nje ireporter la ku serious hayi ufune ufa no hey ukuthi wena nje awukhona ukuphendula khona ubuka yonke into mfethu ubuka mfethu kulula
sometimes yazachitha isikhathi nabantu aba-wrong. Because invest imali yakho kumuntu oro. Athi nayo into eyinkinga, maye isifebe lo muntu loyo usenkingeni. Ngoba phela yabo mawuthanda isifebe, mawumthanda usenkingeni. Isifebe siyathandeka mfowethu. Ufisa ngathi usitshela baby ngicela uyeke lento ufebe baby. Ukuthande mina kuphela. Bayeke and isifebe sibonakala sipolite, siphikela wonke umuntu. Phela ngisho kodwa into eyisike inkinga kusokukhona umngane wasoyedwa waziyo or udadewabo yedwa waziyo usisi wakhe. Kodwa kusokukhona umuntu waziyo ngempilo yakhe ukuthi uyisifebe nje kanje oyedwa. Akhona wazi. Hayi asibafethu yabo futhi abantu besimame. Awu. Hey, anenhliziyo ezimbi labantu. Mina ngicabanga ukuthi induna yami yabona le uma sewazi ukuthi udila nomuntu onjani. Yeah. Ugrand. Noma sengaqhubeka yenza imthanathana nami sengazi ukuthi hey lana ngihamba ngigcine la angidluli la lo muntu uyiwood naye. Yazi into eyinkinga yini? Maswazi ukuthi umuntu kanjani. Ubuyela umthande kakhulu. Yabo into isifebe. Kunalento la inhliziyo eshayayo. Hayi, angeke uxoxele umuntu. Phula amathambo lo muntu uyofuna yena. Ufuna yena. Ethi inhliziyo njani? Ngifuna yena. Hayi wafethu ke. Noma kuthiwa unjani ufebe kanjani wenzeni? Ethi inhliziyo mina ngifuna lo muntu lo. Yo, hayi wafethu. Uthi uzama futhi uhlala ukushela ke lapha. Yo. Uthi ulala naye yena lo muntu. Hey wafethu ipipi ngavungisha ukuvuka. Mfethu. Hey, uma lento inhliziyo yashaya. Ngavela angakufuni nje. Ngena la. Landela lezi moto emhlophe, landela le moto emhlophe. Aliyavala. Hayi yona lena ndlela engena ngayo. Hamba straight nje. Ya uzoma la wena uzojumpa nje straight. La ujumpa straight la yabo. Okay. Cishe ngamo. Asho wena. Sometimes ukulalela isisi. So yayibona ke lonto le. Mfethu. Ayinhliziyo mfethu. Inhliziyo ayiphakele. Ayayiphakela. Usithanda phela isifebe sakho mfethu. Hey. Abajita kutshela ethi simple. Hey mfethu, lights right become baze bamfonela bamtshela ukuthi hey awuze lana mfethu, awuze sophuza la. Kanti bafuna ukuzombonisa le media. Imedia yakhe ibhizi nomunye umjita khona la. Hayi ibhizi nomunye umjita. Bathi hayi silana awuze sophuza. Ngoba uhleli bemtshela akavumi unenkani. Ubazi hayi ukuthi unenkani. Kodwa namanje babonke. Namanje banayo. Amajita emtshengisi ukuthi naye imedia yakhe yafela. Eyibonele futhi naye. Mhlambi inzwabethu. Eyibonele. Hayi bafowethu impilo inzima. Mfethu impilo inzima la ngaphandle. Manje uzothini? Ungezwe ngomuntu ethi hayi mina ngindoda mina. Mina ngeke umuntu wangifebela mina ngiyamyeka. Usungamthandi. Sikhuluma sisodwa. Ngithola nginamajita. Lento engikhulume nawe mngani. Lento ekhulume nami onamajita ngeke uyikhuluma. Eluthi angidlali njalo. Hamba straight ne. Awudlali njalo wena. Angidlali njalo. Ufebile umuntu fusek. Yamyeka kade uyazi. Singena la. Yabo futhi mamthanda. Hayi uma ngamthanda fuseka. Yabo mamthanda ngempela. Hayi kodwa mfana. Lapho febo ila uzomthanda khona wesi. Umthanda kakhulu ke lapha. Abayifebo. Ya ukwazi ukuthi kukhona insotho emleqayo. Empepha ayikho into ebuhlungu nje ukuthi umuntu wesimame ehambe efike uyodliwa enye out. Ephinde futhi eze kuwe esagcwele ama spams enye indoda phakathi. Ayena manje ezohlabisa wena. Abuke njalo. And noma kuthiwa uyaweza uzothula uzothini? Uzongena waxove. Isadumbile manje. Hayi. Abantu besimame. Bafowethu. And then agent awuzwa lutho, agent uyibhari, awuzwa lutho nani. Siyathanda, mawuthanda nje uyithulela nje. Uyidlele lokho uyidlelayo, unikeze lokho unikezwa khona uyithulela. Ngoba nawo banokuthi mabethanda noma ungayozalisa le ngaphandle. Yathula. Ethule, amayithanda noma kuthi uzalise ngaphandle. Yathule ekuxolele futhi mawuxolise kahle. Yeah. Ethule. Kuya ngokuthi mawuthola intombazane right mfethu. Ayiyakhona ukubekezela. As long ikubona ukuthi amaphutha akho yangiyehla la. Except for ngiyabonga conversation ibimnandi kakhulu. Isikhathi sami sokwehla ngima ngibhadare. Hey naku